Kashukela. Cabanga mamsa ukuthi ngisatokhona kuchubeka ngisebenze lapha. Especially mangibhampa nje into Thembi ema passage. Ngeke ngize ngivume le nto, ngifile into. Uthembi ongcono akahambe, usale wena la. Ngizowatshela nalo amanye amantombazane ukuthi wena usiyuza lapha. Ngeke ulokothe ngoba mina ngizokubulala. Siyazwana ukuthi ngithini kuwena? Ngicela uphume phela ngaphandle noma ngiyongena phakathi. Anele mfethu. Khanyiselani. Hayibo. Yini ugesi? Hawu, ucimela lo gesi. Ngiyacela impela ucime bese uyaphumza zami ngiyacela. Calm down. Relax. Mina lo. Ihliso and why udlala ekamera? Kuna musu ucime ugesi uphume. Okay. Phuma. Awu, ngiyabona lapho. Naku cishe amalayithi. Okusho ukuthi ukhona lapho sweetie. Phuma phela. Ngishiseleni impepho malume ngiyosebenza. Yeah. Ngikhipheni nenyanya malume ngiyosebenza. Amalanga awafani. Amalanga awafani. Angeke siyekuzama siyophumelela kusasa. Amalanga awafani. Amalanga awafani. Angeke siyekuzama siyophumelela kusasa. Siyophumelela kusasa. Amalanga awafani. Yoh, kunodaba lapha emsebenzini okufuneke nje uma ngifika ngihlale phezu kwalo. Yini into zeyimali? Engcono uba imali-ke. Okay, kunalo girl lo uSindiso, lo usiza ingane nge-maths, yabo nje. Ntombazane le wathi ihlekisana nomfana lo kaSibisi. Oh, ake sithi-ke wayehlekisana noShukela ngoba ugele uthola ukuthi uShukela ngathi unokubambabambana lapha noThemba, ngazi kanje so vele wathi it's over. Kahle kahle ke, don't break ishaya isidudla. UThembi muphi Thembi? Lo uThembi wethu lo. Uthembi uzalwe yimina? Ingane yami. Manje ke intombazane esethenjwe yona ngeke izikwazi ukusebenza noThembi, ifuna ukuresigna. So manje ke mina Ntombi Dube sengigaxele ke manje, sefuneke ngidecide ukuthi ubani ohamba usizweni. No. Ngiyakuzwa kodwa angifuni ukuzwa imali. Ushukela, ngithi ushukela umngani kaSabelo. Usabelo noThembi ngeke phela amawele. Manje ngakwenza kanjani umngani wakho lokho ushukela? Uthi ngiyazi. Hayi, hayi thani niyadlala mfethu, ngeke akwazi. Futhi sonke lesikhathi lesi ushukela uhamba noSabelo ufuna udadewabo. Hayi, angifuni ngisho ukucabanga. Angifuni ngisho ukucabanga. Usho sonke lesikhathi lesi. Lo shukela lo wenza uSabelo isilima. Nathi somndeni senzisilima. Ntombi ngasho ngathi angimfuni lo mfana lo. Iphici lemenemene. Wenza kanjani lento kumngani wakho? Uthi angifuni ngisho ukwazi, futhi asingazi kahle ukuthi sebenza nanini. Angifuni kwakwazi ngoba sizonyanya. Uyazi ushukela ubhodla uSabelo. Ufike la eThekwini nje ufike ngaye. Ukhuluphela unje nje uyacobezela ebusweni uSabelo. Kanti inja. Hayi, lengane. Ha. Hey, uthemba umuntu kanti. Yabona nje mntaka baba. Ngoba ngichaze. Yabo ukuthi iyonke indlu le ebengikhuluma ngayo. Nawe yabo. Uzoyibona nje kahle yo. Hey la, hey, hey, hayi. Utabiselwe yaphi wena? Wejulasi. Mphathi. Bengakaze ngithi kuwe. Ungashaya umhla ka-30 wena usathithizela endlini. Eh? Ngisase namasenti mphathi ukuthi ngikwazi ukuthola into yokufuqa ekhaya. Kukusiza ukuthi wathole ngokushesha lawo masenti. Uyangizwa? Nani bukanda mafuza ukudla kwami. Lento engisho kuye lo ngisho nakini. Hayibo, Tsunami, uqonda ukuthini ngalokho? Idayisa indlu le. Angithi niyazi ukuthi sivele kangaka. Eyikweletini. Niyakwazi lokho. Mntaka baba. Hayi ungakhululeka nje mfethu. Uyibukele ungene emakamereni onke unyuke uye upstairs ngizokuthola khona. Hayi angibonge. Yeah, feel free. Manje Tsunami uthi sohlala laphi? Uthi asenze njani ngempela? Angazi Xoli, nibadala mani bangaka nizobona nenze njani. Manje awucabanga ukuthi mhlambe bekufanele usinikeze isixwayiso kunokuthi ufike la ususixoshisa kwezinja nje. Mhlawumbe ngakuwe ntombi uqinisile. Bekumele ukuthi ngixwayise ngoba uke wathi Mina ngedwa. Angi Angenzanga lutho, ngisukeleka-ke nje. Awenze lutho Dulaza. Eh? Ngivele kangaka kumanje la. Ngiseyikweletini ngenxa yakho yele district yakho oyenzile wena. Ngicela ungizwisise. Mina ngangisiza nge-district, ngangisiza ngibona. Wawusi- Nganawe uDulaza. Le district yakho oyenzile le kumanje mina nginyamanyambana mina kubona wonke umuntu ocula umaskandi ngenxa yakho Dulaza. Anginamali, anginalutho, ayikho into enginayo. Yikho-ke ngidayisa lendlu le esihlezi kuyo la. Ngizongisiza-ke umuntu apakishe yonke umthwalo yakhe, afake isaka lakhe, aphathe iphuthumende lakhe, angene indlela. Siyezwana? Angeke ngize ngikwazi ukubuyela eNquthu. Ayiphindile. Ngizoba inhlekisa phela uma ngeke ngibuyele eNquthu. Suka sambe ntombi, kumele mngamini, inkethi mayimile, gcwala iphinile. Suka sambe ntombi, kumele mngamini, inkethi mayimile. Hawu ho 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 eheni awunangibhuti manandi weyintombi into ithi uyahlala olimini lentombi ingabusaphimiseka nje ngoba injani iyanambutheka phela mfana wami sengiyayigcwalisa ke ibongo zakho umphula wenhlitiyo uwe loyo mfana wami nazo-ke indaba yokuba nentombi yodwa sangano loyo. Awu kahle wena, yazi umuntu ekaphumile kodwa lekhaya. Ukuphumulwa uyaqhubeka nento yakho. Hayi wangitshela solokhu uyidabukela-ke manje ngalokuthi nje ubanjiwe. Ebe ubudoda lobo. Kodwa wena ufuna ube indoda enjani vele wena enentombi eyodwa? Hayi bo, kahle wena. Khuluma nami, khuluma nami, khuluma nami. Mngani wami la khona into emele kutshele yona. Musukutatazela phela mina into engifuna ukuyazi igama lentombi ukuthi mana iXhosa umZulu noma elinye iSwati mfana wami. Yini awahle uyabona-ke uyabona-ke. Mngani angithi uyazi ukuthi nawe phela inhliziyo ayiphakelwa. Umuntu uthanda lo muntu amthandayo. Mana awumeke awumeke awumeke. Inhliziyo zani manje iphakelwa? Wacela ufuna utalabha intombi engiyitalabha mina. Kuyasangana nekhathi sengatalabha lo utalabha khona wena. Bengizokushaya. Bengizokushaya. Ngitshela igama lentombi ke le. Ufuna ukwazi ukuthi ubani lentombi. Ngoba utatazela nje unje. Ubani lentombi okwenza ube nje mfana wami? Ah, le ntombazane le ngilento. Khuluma. Eh wena mfana kaSpace. Hawu, qhamu. Ya. Baba. Ya wena sidwedwe. Hayibo. Hawu. Unje nje manje qho. Yona mfana. Yini le ngizwa ukuthi wena usuhlekisana noThembi wena? uThembi yena muphi? Hey, muphi ke lo Thembi? Uye kanti lo uThembi lo. Qha. Akutsheli wena. Awazi lutho. Ah, bese uzomtshela igama lentombazane aqaqe. Ngeke mina ngikutshele. Uyabona lo? Ucela impundu lo. Ufuna impundu zadadewenu lo. uThembi iwele lakho. Lo, uhlekisana naye. Nazo-ke. Uthini baba cela? Nazo-ke. Imani ugwajo, ngicela sithi ukhuluma kancane. Ufuna udadewethu wena? Hayi, njalo. Useyini wena ufunani kuThembi wena? Ngiyakubuza ukuthi yini ekuhlanganisa noThembi, yini oyifunayo kuThembi? Awuyena umfowethu wena. Akutshela ngalo mngani wakho lo wena. Amuzwa. Ngiyakubuza awuyena yini umfowethu wena? uThembi akafani nodadewenu kuwena. Ngiyakubuza, ngiyakubuza. Ngakutshela ngalo mngani wakho. Ngathi angimuzwa lo mngani wakho. Qaba ucela impunzini. Hey, ungakwazi kwathi uqabenzeni uqwaba. Wena ucela impunzini awusenayo ndaba nomngani bethu wena. Nogwajo, ake sikhulume. Bengadala mina nawe intombi. Okotela. Manje wena shuthi ngihleli nawe sonke lesikhathi cela impunzini. Ubusiswa ngale ndlela ukuthi ufuna ukumtalapha uyamhalela wena. Cha, njalo lalela. Gwajo uyasikhuluma. Emva yonke into engikwenzele yona. Ziyakhala ke manje. Ziyakhala kanjalo lo. Shuthi mina isiphukuphuku la. Wenza isililo ukuthi mngani wami, mngani wami nogwaja, nogwaja, nogwaja. Kanti ubuka udadewethu wena ufuna ukumkhwela wena udadewethu. Asinendaba nobudlelwane bethu. Ngiyakubuza unendaba nobudlelwane bethu. Ayikho kanjalo. Ukubona kulungile lento eyenza wena ukuthi ufuna ukukhwela udadewethu. Asuma ngakudela. Ngoba nakho ungenasiso nengamkhwela mina. Yazi ngakuchaza. Ngiyakubuza ngoba nakho ungenasiso nengamkhwela mina. Cela impunzini. Isidingo salo. Manje wami usuzofuna nikela. Yazi uma Ngihlala la emzini wami. Ake. Sabelo. Sabelo. Sis. Sis. Hey bafethu, uthi unamle kumele asazise. Angavele aqhamuka seqhamuka namadoda amasudu nje esithubeni kanje. Lo muntu unenhliziyo futhi uyicabangela kade ngayisho le nto isikhathi. Hayibo. Ubusukudala nje wena uxoshiwe. Awusuyifanisa nathi manje. Kodwa bafethu into esoyithinta. Kunganjani mase sitholele mhlambe indlwanyana-ke sohlanganisa amasenti sirente ngeni wesigaxa. Kuzodlani mfana. Ngabe sekuyikona yini ukushabalala kwephupho lami lokhu? Ngenelela Nkosi. Isigaxa usakhala. Usana uphindele ekhaya. Yabo mina. Ubuyele ekhaya ingqondo. Ufuna ukubuyela kulo uyadula silona. Phafuma lenka. Yazi abantu basothanda umculo wami. Futhi nayi nengoma yethu yenza kahle lapha ku-top 10. Ngingenile ku-top 10 lapha ku-Khosi FM engomeni ezohlukanisa una. Ngabe khona umuntu ngisho nakuyedwa ngikhumbulayo. Hawu ngabe uyahlala. Mina sisithemba ngifuna uqamba bengisaba yezo ngizizwa ukuthi yabo la khona into eyenzeke e-wrong. Ngavele ngahamba ngathi ngiye-toilet ngangabusabuya. Ngangabusabuya. Useyafika la usisilwazi uzongikinya mfethu kabuhlungu konke uzothi uzongibulala uma ukuthi mina angisenzi isithembiso sami kuloya muntu loyana. Hayi bo Zandile. Ngiyakutshela ngikhuluma iqiniso yabo manje naloya baba bese ngifonela ebusuku ukuthi angiphumele ngaphandle. Hayi uyabona-ke Zandile impilo yakho ngempela mpela izoba sengcupheni ngale nto le. Ngiyacela ngicela sifone amaphoyisa noma sitshela No amaphoyisa ngicela singafoneli ngiyacela amaphoyisa asinabo ubufakazi sisithembe yabo manje futhi ungathola ukuthi unosisi Lwazi asebenzisana namaphoyisa izo-backfire kuthina lezo two yabo ngiyacela singatsheli nje amaphoyisa. Kulungile kodwa kumele umtshele umama baba. Hayi bo umana uzovela asizakala uma uzongithethisa futhi ngiyamazi ukuthi ayikho into ezoyisho right ngaphandle ukuthi angithethise athi ngakutshela Zandile ukuthi ungawufuni lo msebenzi ngakutshela ukuthi uyeke phansi lo msebenzi wakho asizakala kuloko ethetha ngiyidingi leyo nto njengamanje ngidinga i-support mina sithembe njengamanje. Kodwa Nkosi yami into wenze njani sithembe ngenze kanjani ngempela angazi nami ukuthi ngenze kanjani ngoba ngiyasaba ukutshela abazali bami ngale nto le. Ngifake enkingeni nje kwangempela ngifake enkingeni. Khululeke. Akulona iphutha lakho yonke lento leyo. Kodwa into engakuthembisa yona mina ukuthi izolunga, ngiyakuthembisa. Into engidinga kuwena ukuthi wenze isiqiniseko sokuthi abazali uyabatshela Zandile ngoba uyabo ngempela ngempela lo muntu ngoba esekwazi ukuhamba aze afike la ekhaya. Ubungozi lobo. Ubungozi lonto ibe impilo yawo wonke umuntu engcupheni. Kuzomele ngihambe. Hawu manje khululeka. Uma ngabe uyangidinga ngihlezi ngikhona uzongithinta. Angithi unayo inombolo yami. Ngiyakuthembisa yonke lento izodlula Zandile ngikhona ngeke ngize ngikulahle. Ngusisi wakho ngikhona. Ngizokubamba kuzobe sekugcineni. Ngiyabonga sisithembi. Ngiyabonga kakhulu. Sisithembi. Cela ukuthi ungithembise into eyodwa. Ungasitsheli muntu ngale nto le izohlala la phakathi kwethu sowu-two. Yebo. Ngiyabonga. Awuthi ngibaleke. Ungithinta uma udingezwa. Sokhuluma. He we bantu awukwaphela ngebhinca. Hey ungabona abantu bathini lapha ngayingcwaba ibhinca ngingedwa ngathini mina mama. Bathini abantu Angishongo. Hayibo. Xoxo yini wena wangena usugula ukujeka manje lana. Kwenze njani? Yini? Ngiyazi ukuthi wena utshela abantu bamaphepha ngale nto eyenzeka lebhinca. Oh manje. Yenza kanjani into efana naleyo Sabelo? Xoxo kanti indle cha kadlalwa lapha. Yimpi le. Mina ngatshela uSitha ngoba nakho ngimethemba. Ngangingafuni lento ukuthi ifike kuwena. Wena-ke ngayizwa ngithi mina ngayithatha ngayisebenzisa. Wena kwasekuqaleni wexola ungitshele ngoba mina ngikhokhela ukuthi ungitshele yonke into eyenza empilweni kaNtsunami. Awungitshelanga ngani? Sabelo, ukudicilela utsunami nami ngiyathinteka. Kuyimanje utsunami ufuna ukudayisa umuzi wasebhinca ngizobe ngingenayo indawo yokuhlala. Indaba ezinhleke lezo uzenzile akakhalelwa ngoba kwakumele ungitshele iqiniso kwasekuqaleni. Hey bo wexolo. Usho kanjani into enjani? Manje uzokwenza njani ke? Hawu. Angazi Sitha. Kuyacaca ukuthi fanele ngibuyele eNquthu. Hayi khululeka sisi. Ungeza nje uzohlala nathi la. Ngaliphi manje? Angifuni. Ngobani? Manos. Uma ezohlala lapha izomosha yonke into. Ngifuna uTsunami aqhubeke acabanga ukuthi akwenzekali lutho phakathi kwami nawe ukuze ngilokhu ngiqhubeka ngigadle ngayo ugxoli lo. Hawu. Hayi bandla Sabelo. Awuphezi ukumangaza abantu. Ngitshela ukuthi wena ukhathalele izimpi zakho nonsuku. Unoma wengane yakho. Uma ka Junior la. Lalela-ke uma ka Junior uzohlala la ekhaya. Photo finish. Uzohlala nje la. Uma Junior bothatha imigodla yakho ebhinca. Uzohlala nasi. Wesithabile sekukwakho lapho wena. Kwami. Akuwona umuzi wakho Owami lo muzi lo. Ufake la ekhanda ukuthi lo muzi lo owami Sabelo. Yazi ngalenga. Ngiyabonga. Usinekani, usinekani. Ngiyabonga. Bathi nakusenhlala uma ibuthi. I'm a pain. But in accent, my booty, in accent, my. Angithi namathele my booty. Sawubona ma. Kunjani? Hayi no, siphile ntombi.